Muzi wase South Africa. Sise KZN kwaZulu, iprovince lesikuyona. I-district eZululand. Masipala waNongoma, uWard 21. Isigodi kwaMinyamanzi. Ila sikhona size ngodaba nakhona olubhlungu. Kodwa ke ngaphambi kwesingene kulona udaba olubhlungu. Oluthinta izingane ezincane futhi kakhulu. Kulezi insuku sike sabona sike sakwaceza bekulungulwe ingane ena 5 noma 6 yadlengulwa yabulawa yawufihlwa somewhere dlungulwa umuntu omakhelwane la kwaceza saya masifika khona sathole okuthiwa futhi kunenye na 4 edlunguliwe sasuka lapho sangapha emzimkhulu bekudlungulwa ingane na 6 yabulawa saya emthwalumi icala leli nje leli ade ligweba umuntu namhlanje noma izona thina bese khona futhi lapha engane na 7 yadlungulwa yaphoswa endaweni emgodi so lento ikhona lento ukuba khona kwayo iphinde igqugquzelwe abantu abakhona endaweni uthola izinto bayazazi kodwa bavele bethule behlale phezulu kwezinto izinto bayazazi vele kuthiwa lezi zinto ezenzeka njengamanje izingane ezidlungulwa zidlangulwa abantu abaseduzane kakhulu kuncane lapha ezidlungulwa khona abantu abalikhuni abangaziwa lento yokuthula izingane zinukubezeka sizothi kudala ubone izingane isizwe oesingalawuleki kanti izinto esayiyeka thina ingakho ke sithi thina la ungakhulumeki khona sizofika sizolanda leyo nkulumo sise kubantu afuna bekhuluma mhlawumbe ngiqale ngamfuthu uzisho nje ukuthi ubani igama lami uSembiso wakwaQwapha yes la ekhaya kukwamsimango kugane khona uAnti wami okay ihlobo sala ekhaya whistle blower na ushaya ikhwela right imam mina ngumakoti la ekhaya uMaqwabi ogane kwamsimango oh yes yebo okay all right ubani ozosilandisa kuqala ukuthi kwenzekini la ekhaya awusithathe makoti la ekhaya usilandise kuzogcina mfowethu siyabonga Msweli ukuthi nifikile nazo silekelela endaweni yangakithi kwaminya sanyukubezelwe ingane zethu lezi ingane ezinye zino 5 years ezinye zino 2 enye no 12 enye no 8 zanyukubezwa umfana oyisihlobo sethu wanyukubeza lezi ingane eyifaka umunwe wakhe wesithathu ngaphambili nazo zonke lezi ingane ezincane ezinye imbili ezazi no 2 years wayefika ivula amaphampasi ukunganake komfana ngenxa ukuthi kwakuyisihlobo sethu segazi zalwa uAnti kwamsimango sasinganaki noma ihlezi nalezi ingane ngoba sasazi ukuthi zihlezi nobhuti wazo kanti umfana ubhizi ingane uyayikopa ngomunwe wakhe wesithathu wayiqeda bokuntombi wayihovoza sabheka kahle ukuthi indaba nansi ikhula nakhona ngaze ngasizwa usisiphema waButhelezi futhi ingane enyukubezekileyo yakwamsimango nezakwabuthelezi nezakwakhoza sezizonke bezu 8 kodwa enyukubezekile zibe u5 lezi ezintathu ezimbili zakhona waye efike ivula amaphampasi abazali benganakile mabethi bambuza hawu uvulelani ingane iphampasi athi hayi bengifuna ukuzwa ukuthi ayikakachamini bebuza ukuthi hawu indaba ingane zamantombazana hayi lezo ke ezimbili zazincane kakhulu zino 2 years akazange azenze lutho kwathi le esithathu kulezi ezika 8 yona ke iyo ke lengane ke yayino 3 years eyakhipha udaba yatshela umama wayo unanga uPhem yathi ngikhathele lo mfana njalo nje uyankopha uyathanda ukungiqoqosha angifakele umunwe wami wakhe wesithathu ngaphambili kimi noma ngithi ngiyakhala ithi ngelanga ngaze ngachama engiqoqoshile ngasazi ngabathe ngifuna ukuchama akangafuni ukungiyeka ngaze ngachama ngisentanyeni akangangiyeka ngenhlahla ukuthi leyo ngane le eno 3 years futhi yachama kanti futhi wayengakafaki kuyo ngoba sithe sisuka lapho futhi lengane mayisishilo kugijima usisiphema afika athi wemakoti nangu uzo ethi uyamkopa ukehle uthi yena usekhathele manje ukehle ngoba uyamkopa umfaka umunwe lo wesithathu futhi ke wayengakafaki kahle mayifika uPhem kimi agijima ngitshele kanjalo athi ubalile wathi uWandi uDihle uye futhi wayibala laba abancane ngangaye
suke khona lapho uSisiphemu athi angisahlali makoti nakho ke ngingedwa lapha endlini agijime nomini bathi sesihamba ke thina siye enduneni sobika lolu daba. Mabefika enduneni induna ke impela ke ibiza abantu uhlangana kuthiwa kanje kuye holo kuyokhulunywa lolu daba lezingane. Lukhulunywa lolu daba akekho lo mfana. Lukhulunywa sibuze thina bomama bengane ukuthi singakhuluma kanjani nduna engekho umnikazi wedaba khona sizwe kahle ukuthi ngempela wakwenzani ngoba asazi asinayo iproof ukuthi ngempela uzenzile. Hayi induna ithi uthe nje uyaxolisa simxothele kakhulu. Yasibuza induna ukuthi bathini ke omama bengane. Kusho ukuthi omama bengane bathi asicululiseki ngoba akekho yena ukuthi simbuze ukuthi ngempela wayekopani ingane zethu ngoba uye kuyibona ingane kusho ukuthi uyayigeza ingane iyafihla ngapha. Uthi uyayigeza ingane ishwapha ningafundi hlobo ukuthi into engaphambili. Hayi ngokushuba komama bengane bathi asilwemukela uxolo lwakho baba unduna. Sicela nje ukuyisukumela phansi siyele phezulu inkantolo soyibikela thina mhlambe khona bomthetho abangasenzela khona ngoba impela hayi sasiphatheke kabi ingane kuphelile ubutshitshi bazo zibe zincane kangaka. Lo mfana uno 20 years umdala uyisihlobo sala ekhaya ngendlela athobeke ngayo uzubuthu uthi ingane iqambi wona manga kodwa kanti ukwenzile. Sahamba ke bazalwane sahamba saya enkantolo afika sathatha amaphoyisa athi asihambeni siye ezantsi esibhedlela ziyocheck ingane ukuthi ngempela zilimeleni. Sihambeke sihambe nephoyisa sifike le esibhedlela udokotela azacheck zonke ingane athola ukuthi zonke lezi ngane ezu5 zilimele zihuzukile ngaphambili ezino 5 years engathi zazi indadlalana ile yayino 12 years neno 8 lekho kunye o5 years kusho ukuthi ke acheck udokotela zabambe ekhanda athi hawu angikwazi lokho. Sahlubuka saphela ke thathe kudaba emva kwalokho udokotela sesibhalele zonke lezi uthi ingane izilimele. Kusho ukuthi ke esithatha iphoyisa sikhuphuke siye enkantolo sifike sibhalele statement salezi ingane sichaze konke nodokotela amaphepha asifakazela ukuthi ingane vele zilimele. Kusho ukuthi bese esibuyisa ke saze sabuya ngo10 ebusuku lokhu sihambe ekseni sivuka la shuthi sibuya le emaphoyiseni asiletha la mayiletha lapha ekhaya sesiyabuza ke thina endleleni ukuthi nizomenze njani lo msolo lo ogayanga ngengane zabatabethu zeingane zethu. Kushuthi bathi ningamethusi thina sizozama ukuthi size sizomlanda. Sabheka ke as from October 2022 kuze kube manje u2023 manje uMarch. Shuthi mawubala nje uOctober zinyanga enhlanu bathi ningawavala amafoni ngoba sizofaka ini ama-case number sizofaka ama-case number alamacala lezi ingane zenu kuze kube manje ifoni lokhu sayiphatha kanje sesiphatheke kabi sayagcina sabhodla. Umfana siyambona ngoba phela sasithi amaphoyisa azolandelela sikwazi nathi ukuthi ke sibhodle enhlizweni sibone ukuthi amaphoyisa enzani ngento nje ngoba ungathola ukuthi mhlawumbe siyayisola nje lengane kanti ingane iphazamisekile kwakhona ekhanda kanti kube kuthiwa bayithathile bayicwaninga mhlawumbe bayisana kodokotela mhlawumbe ingane bizo nayo kwayona bizosizakala noma ingane zethina singasasizakalanga ngoba ubutshitshi bazo nje buphelile ingane encane into ebuhlungu kanjani. Hayi bekubhlungu impela abafethe enhlizweni zethu namanje asazi ukuthi siyobhodla ngokuthini besithi siyobhodla mhlawumbe mabemthatha lo mfana noma kuthiwa nje bamthathile bamshaya bambuyisa ke inhliziyo zethu njengogogo noma mengane bezingabhodla noma ngabe kuthiwa kabushwanga kodwa manje sibona ukuthule ingane iyahambela nje emhlabeni ihamba iyafunda ususaba nokuthi ingane mawuthi ayiphuma ingane yesikoleni ukuthi akeze ukuyivimba ngale ngoba akukho esizakale ngakho emaphoyiseni akithi kwaNongoma. Siphoxeke nje kabi ngoba nathi kusukuma kwethu sishiya induna mhlawumbe kubudaba lwahanjiswa zinduna zazingeleza ngabe khona into eyenzeka manje ngendlela esasifutheka ngayo sishisa siphatheke kabi shihlobo abantu bendawo omakhelwane bethu ngendlela ababezwela ngayo sekuze kungathi kutheleka phansi umoya ngoba siyabona ukuthi udaba lufika indawo asazi ukuthi senzeni emaphoyiseni noma sethi siyafona mawuthi uyalandelela ufonele elinye iphoyisa uvele kuthiwa alikho selivini. Sigcine ke singazi ukuthi kwenzakalani. Siyabonga baba Msweli siyacabanga futhi ukuthi ngoba usuze wafika uzosilekelela kakhulu ngoba phela ukuthi nje sizwe ukuthi ingane yenziwani ungathola abanye abazali bayafihla ingane zabo nazo ikotshiwe kodwa bayafihla kusho ukuthi umama babe strong
kube yilabo mama abamelela izingane zabo ngoba bebona ukuthi lento izoqhubeka. Siyabezwa nama ithiwa ziyakonjwa uyaqhubeka uyayikopa na angithi uyabona ukuthi vele ayikho into eyenzakalayo ngoba namaphoyisa awamlandeli. Sesisithi hayi asazi. Siyabonga kakhulu ngana wethu. Ikhulu ithemba ngoba sesiyabona nathi manje ukuthi ngathi ngempela usiyenzeka lento ngoba besasiliwela nokuthi ake beyibambe beyihlole ngoba phela izogcina ibulala ngoba asanothi zasinda kanjani. Ma ingane uthi uyayilandelela uyayibuza hawu uthuleleni ngoba usumdala isikhathi esihanga ungasho ingane vele ithi bethi nje uzongibulala. Manje ke besingazi ukuthi emva kwalokho namanje siyesaba sisabela lezi ingane ukuthi ngempela ayisaphephile ngisho iphuma zithi ziyogibela imoto eziyenze esikoleni ukuthi ngoba vele ihamba nje zodwa. Usami siyabonga Msweli mfethu. Siyabonga kakhulu ngana kwethu. Okusukuma nje sisukumele nathi singabantu abanjena nje sesibona kahle ukuthi silahle uma silahle ngisho amaphoyisa kaNongoma. Sibona nje ukuthi vela siyilutho emhlabeni. Siyabonga kakhulu mfethu. Siyabonga Nkosi yami. Ngibonga mina abazali ukuthi niba abazali ngobe kakhulu uma into ithinta umndeni. Abantu abona izinto inina omama abambambathayo kuthi konakala bambambatha omama bethi ngeke. Siyabonga ukuthi ngoba lezi ngane yabona ukuthi bazo5 lezi ngane ezo5 zimele angazi ukuthi ingane ezingaki ayikho into enjena. Uyabona ke hlale siwahamba ama case aze sihambe into 5 uyabona bazo5 zimele angazi ingane ezingaki kule ndawo ezenziwa lemkhuba ngoba sikwaceza ngathi yabo nje le eyodwa size ngayo imele ezinye ingane mhlawumbe ezo100 u5 mfowethu phefumula nami mfowethu. Ngiyabonga kakhulu bhodwana mfowethu. Ngibonga amandla nje okwazile ukuthi ungilalele ngimncane mfowethu. Kubenzima khona ukukuthola kodwa ngesimo engisibonile nokuyibophezela engaba nakho kuanti wami lo. Uanti wami lo uthunjana kagogo. Yes. Uyena futhi ongiphathile ngizalo ngikhula. So wathi mangabe engichazela istory ngisilandela sonke ingathinteka kakhulu. Ngoba ngathi mangizwa inhliziyo imihluthuka ucabanga zonke izinto ezimbi ongayicabanga manje. Yes. Mase ngiyabheka ukuthi konje ngizele. Njoba ngizele nje ngenhlahla ngizele intombazane futhi. Kusasa kuzolinyazwa yona. Ngizothini mina uma yona ilimala kanti ngikwazile ukuthi abanye ngibabukelele bengakwazi ukusizakala. Ngazibophezela ngathi anti amandla anginawo kodwa engizokwazi ukwenza ngizolwa ngilwela ukuthi leli cala ngibona ukuthi ayikho indlela ukuthi silisebenze ngendlela engasebenza ngalo kuphume ubulungiswa. So ke ngiyabonga kakhulu ukuthi namhlanje ukwazile ukuthi ufike lapha kwaminya endaweni enganakekile nokunakeka. Akhona amaphoyisa baba reportela ngenhlahla izinto engithema ngilandela kubona ngifuna qala zonke ubukade uyidinga. Yes. Ngathola ukuthi amaphoyisa amanye phakathi ayalwazi lolu daba. Elwazi nje kodwa awayihluphi futhi ngokulandelela ukuthi kwenzakalani. Ngoba no baba okuyena ophethe amacala erape akatholakala efonini kodwa uyafonelwa iyaringa ifoni. Umshana nje omunye okuyena ozame kakhulu kumfonela wanike okuyena wanikezwa inamba ukuthi akamfonele ezuthi khamba kanjani. Memthinta ifoni yaringa ayibanjwa. Waze wayitracer ku WhatsApp wathola ukuthi inamba ikhona iya WhatsApp wamshela imessage waze waphendula emva kwensuku ezu4. Wathi udabo njena akaze alithole kodwa usazozama ukubheka ukuthi kuhamba kanjani ngecala elikanjena ngoba ubengakezwe ngalo. Uthe mangabe sethi ke uwenza ifollow up still akasamtholi ke futhi efonini. Wazama futhi ukumsendela imessage WhatsApp namhlanje akazamphendula. So nje yonke le nto leyo ibisithinta kakhulu ngoba asazi ukuthi kanti okuyikhona khona ikuphi. Ngoba into engifike ngababuza yona futhi lapha yokuqala ukuthi uma nithi nilivulile icala i-case number iphi. Abanikezwanga i-case number ngosuku lecala babuya ngalo. Bathi umuntu yabaletha nje abashiyela ekhaya basobahamba kwathi abazonikezwa. Uma ngabe ngithi ke zamani indlela ke ukuthi kiwe khona. Bathi baya khona babuza abalokho njalo kuthiwa abakhona ngokubona ukuthi iliphi lelo phoyisa kodwa bathi basazobheka ukuthi ukwakubani lo kodwa umuntu owayekhona lapho akekho namhlanje usase living.
so bagcina bengamthulanga kanjalo ingakho ngagcina sengithatha isinqumo sokuthi ake ngilisingathe lolu daba ngibona ukuthi ngihamba ngifika kuphi khona kubhlungu baba Msweli angifuni uqamba amanga ngoba ngathi mangithi ngiyalandela la ekhaya ehlobeni zami zu2 ingane elinyaziwe ingane yamshana omunye umzukulu wakho anti lo enye zalwa anti umzukulu kaKhondlo nangu anti omdala naye umzukulu wakhe futhi nazo zombili lezi ngane zizihlobo zami zegazi manje kubhlungu uma uzwa ihlobo zegazi zikhuluma kanje umuntu wesilisa ucabanga ukuthi ongcono hamba ogadla ongcono asuke lo mfana ubucabanga ukuthi konje ngizele mina uma konke ngizokwenza lapha icala azobuya kimi bayashesha amaphoyisa mangabe seza ngapha kuwo kodwa kube yiwo adembeselile kodwa uma usuyibambele asiyakhala ngikhuluma nje nawe lapha ufike wangithatha khona yes lo mfana obekade khona lapha yana umfowabo wenye yengane zala elinyaziwe lo mfana wayehlezi ethi ufuna ukumgada endleleni lapha simkhuza sithi njengoba ufuna ukwenza leyo nto leyo egcineni wena uzoboshwa kalula aqhubeke umbulali aqhubeke umdlwenguli nezinto enze okunye okuningi so ke kuyeke lokho wathi iyiphi pho indlela esingenza ngayo ngathi khona iplan engisalwa nayo ngizokutshena uma kukuthi yaloko njengamanje nje ngishiye ngimtshenile ukuthi kwenzakala ini sesihambe saya kuphi nodaba manje nje ngiyajabula ukuthi ngizofike ngimtshene into ezwakalayo ukuthi ngempela kukhona udaba lapha oliya khona ngibonga Msweli Mozo South Africa mhlambe ke lenkulumo ngizoyiqondisa kumama noMsadube njengo premier wesifundazwe ngicabanga ukuthi ke udaba lolu okumele futhi hayi ukuthi kumele ngoba izinto lezi abayisebenzayo lolu daba ngani noma luyi priority noma luyini kodwa nje ngizocela yena alibambe ngezandla zakhe kanje upremier wethu alibambe kanje lolu daba bese sithola isiphetho asikwazi ukuthi singaba nesimo esinje eSouth Africa ngoba ngisho ngithi lento yeGBV yazi abantu bayikhuluma khulunywa ukuhlukunyezwa abantu bakhuluma phezulu asiphumeni senze igroundwork sihlangane nabantu inamba zethu zaziwa abantu izothi ke umuntu ngoba kokunye nje basikhuluma nje babuye bengathembi kahle amaphoyisa bazobika kanjani asiphumeni sonke madoda asiphumeni bomama asiphumeni njengoba nampo umama bephumile phakamisa isandla size sothatha udaba uyabona nje la lolu daba lolu mase luthole kahle iplatform yalo ezokwenza uzobona abanye abantu abazoqhamuka la bethi neyami ingane hawu neyami ingane ziningi yabona ngoba zo5 siningi kakhulu lezo ngane ukuthi zingadlulwa ingane ezo5 la bese kuthi khona engaze ayithindwe ziningi ingane ezithindwe kodwa abazali bayesaba ngiyabonga kakhulu esizokwenza nje Nkosazana lonongale wecamera umsebenzi wakho uyawazi soyenza report ngakalale namhlanje kuba ngicane solala la kweNongoma bese ke sivuke ekseni mhlambe siyosebenza lapha eMtuba ngakalale namhlanje uNkulunkulu kodwa uzosisiza siyabonga ngiyamthemba uNkulunkulu uNkulunkulu uzosisiza izwe icwela amanzi kubi namhlanje ukukhulunywa inyanga kugqugquzelwa amalungelo abantu apha amalungelo lezi ngane lezi ngane akuphi amalungelo zophinde zithi ziyini Nkosi